Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela baba udokotela bawesizwe bawujabule mfana Mhleje Khehla Mzola abancekisa ngisole futhi angiqolise. Namhlanje ngithatha ithuba engeke ngisole ngalo ukuthi angeke ngenze video ngiyenze ibe ku YouTube emise iphinde futhi ibe live ku Facebook. Sithi sibonga kakhulu abantu abasibuka ku Facebook ngayo yonke indlela. Siyathobeka baba udokotela umi lapho endabuko. Sengingakusho ke manje na ukuthi ufuna wazi ukuthi amalunga omndeni wakho by far angiqale phansi lento. Amalunga omndeni wakho by far bame egqumeni bafuna ukubona usuku oyowangalo. Bathi sowubona kophela konke sofana. Bayeke ngisho into abazenzayo. Abantu abaningi emndenini wakho sebekutheke ini ukuze bakwazi bakulandela ukuthi whenever you fall they will be first one to celebrate. Abantu abamalunga omndeni wakho kungcono ngisho umuntu ongahlona isihlobo sakho. Number 1, most of our family members, they don't come if ingane yakho graduate. Awungizwe ukuthi ngithini. Ngithi mina kuwena labantu ababiza ngo cousin, ingane yakho mhlazane graduate, they'll never come. They'll never come. Because this is not what they're expecting from you, especially from you. Njengoba wena mama wazalelwa ekhaya, waphinda thola ingane zama choice ungaganile. They are not expecting anything good kumuntu oyidikazi ozalele ekhaya ukuthi ungaba nengane wena kuthi uya graduate. Ngifuna ukukutshela lokhu ngamabomu. Bonke labantu that you often call abamncane, for the fact ukuthi wazalele ekhaya uyintombazane waphoxa ubaba wakho and they're angry even today. But ubaba wakho akadinwele. But the day you graduate when ubushiya ingane na9 years ekhaya, they'll never pitch. They never come. Unless it will feel ukwazi abantu bonke bofika but izokhalisa mzala siyeke yonke into ethi ngesingisi because they are extremely happy ukuthi it has happened. Uyawuza umoya abona angifuni ukukhuluma into kakhulu esiyitheorizayo. Angifuni ukuthi ngikhulume kakhulu into esiyitheorizayo because abantu abasupporta ngendlela eyisimanga, people who are my fans are people who got nothing to do with me. People abangibuka manje ku Facebook. Not even one family member is watching me on Facebook. Not that they cannot see that. They can see that. They call me Utumsane for the purpose because they know me. They call me Emmanuel because they once worked with me. 1995 kangisebenza eNatal Playhouse. Bayangazi. 1995 kangisebenza eNatal Playhouse. 1994 ngisebenza ePick n Pay eDurban North by the Sea. Ngavota khona eDurban North 1994. Bangazi, they know me. They'll never follow me. Engisho ukuthi funa ukwazi lokhu kwemukele futhi. And stop pushing. You are pushing the envelope too much now. And kunezinto wena ozikhathaza ngazo. Kanti abantu bakini bona abazikhathaza ngazo. Ubhizo lokufonela nabo uyababingelela mzala bengithi akubingelele emvuleni yena akacabanga ukubingelela. Yena akacabangi ukubingelela. Accept the fact that you got more followers. What does mean? You got more people abakuthandayo. You got more fans abakuthandayo. Compared to abantu abangakuthandi. Abantu abangakuthandi there are fewer because ulwandle it is vast. But into engcolo ulwandle it is small. 100 liters of oil ungcolisa indawo enkulu kabi yolwandle. Engisho kodwa ulwandle still likhulu alingcoli lonke because ulwandle. Awu understand? Ngithi mina kuwena labantu wena ozikhathaza ngabo abayi few who talks bad about you. As from today, do this for me. Get yourself a toilet paper. Break one toilet paper. Upiece ongaka we toilet paper, ongaka. Bhala igama lalo muntu
doti okhuluma ngawe emsebenzini kambi, okhuluma ngawe ku social media kambi, ohleze ekublackmailer kambi, bhala igama lakhe ngepeni elimnyama, use a marking pen, bhala la igama lakhe, thatha black pepper and then hot pepper, upelepele lesibizi khona into edayise ema-spice shop ekuthiwa i-black pepper, umusu ngitholele i-chili pepper le baba kakhulu uyivuthuzele kule phepha leli, umusu usuyayigoqa, uma uyigoqe ungayigoqize ngakwena uyigoqa uthi sibanibani phuma kumina sibanibani hlukane negama lasibanibani hlukane uyigoqe into izibe encane umuse uya e-bathroom, uma uqeda ukwenza lento e-bathroom ngeke ngisho la ngoba lento ingane zeyibuka, uyafika lapha e-bathroom lento uyayiflasha whenever he or she talks, angisho lutho. Engisho ukuthi stop worrying about abantu abangakufuni. There are very, very few compared to the large number of people who likes you. And then yeka-ke nokuthi uzoloku umosha imali ufuna imithi yezitha. Phuma ekutheni ufuna imithi yezitha ngoba kunabantu abangakuthandi bancane. Consider ekutheni wena uthole imithi yenhlanhla. Unbreak yourself, unchain yourself from the chains of poverty. Refuse to be adored while uhlupheka. Yabo? Umuntu abhoja Buthelezi emahostela eGoli. They used him literally. Ngoba uzixakekela usokalisi. And bam-abuse, bamthandela ukuthi uyahlupheka. The day ebuoyant, the day they hate him. Umeka yonke indawo bamenza isiphukuphuku. Because uyahlupheka. But the day right, the day bo disappear again and bafaka konke ama-attacks. Ngizama ukuveza ukuthi sinabantu ngempela sizikhathaza ngabe futhi ngabe sizikhathaza asifocuse entweni engasiza thina isiphumelelise kuloxaka esibhekene nakho rather than worrying about petty things. Lezi zinto ngizozisho nje ngamabomu ukuthi uma ukuthi wena uyenza lento le ukuthi nje uyenza nje lento le usikhathaza ngalento le angizokuveza ke futhi look at your age. You are 50 years old. We are 58 years old. Ufuna ngabe uprincipal manje. Kuyabanda la ukhona. Ya in Kronstadt, kuyabanda ubuka le video, uhlele emotweni, usabe ukuthi uprincipal uzokubona. It's not too late ukuthi wena sekunika isithwalo uzithwalela ukhohlwe umsangano wenzayo. Yabona njoba usebenza post office, you have worked for 28 years. You got no car that you own as brand new. I understand ususebenze efemini for more than 18 years. You will never buy yourself this year a brand new jacket. Ngikhuluma ngejacket, le jacket abo 5,000. Just a jacket, yabona ukhwashkhwash lo ngathi into emvula. Ifake expensive, it's 5,000 rand. Wena njengoba uqala unyaka ukazi uthenge lonto, but you have worked there for that long. Ayikho le nto ayisezokwenzeka. Usube uconstable wazaba nenhliziyo encane umdala baba umungaka. Kufika lapha kunengane ngabe ze-DUT. Constable nazo. It's not going to happen. Look at you now. Usayitsheni uxwayisisa abantu ama-forms lapha yana. Abantu abazokwenza ama-affidavit wena ufuna ubani uyakodola kumanje lo uhleli khona. Kubanda kuphela lokhu uyiphotha ukuthi ufaka isikhafu nama-gloves. No, it's not going to happen. Think about this thing. Njoba usayitsheni manje. You are not going to be a captain anytime soon. We are not less than 10 years to retire. We are not going any better rank. Take a decision. Okay, ngoba these things we says expose nibone sathi se expose amaqanda kaSathana. This thing, it is real, it is already happening. It is real, it is already happening. Ngoba anything that you avoiding umusuka la emsebenzini yakhona uyothinta umuntu into othwele supermarket iyaqala nje yaqala zamanto uzuyofika endlini yonke ithi even ama brand owathenga ezitolo anama code ongawazi ukuthi asho ukuthini asimboliza icult abangena kuyona lapha abantu. That is why uthanda ungangitshela ukuthi uthandiswa yini I drink ekuthiwa I drug anga drug what drug something power liphelele kaSathana uyithandiswa yini mocabanga kodwa drugs drug what bayayazi abayipho angiphuzi la dodo mina uyithandiswa because kwi-covenant iwi-covenant kunezinto wena ofuna ukudatshukela yabona manje sewesikhathi ukuthi uvusa isithwalo ozosithatha because you are not bridging anything now ayisekho into enziwayo
ayisekho nje into ozoyenza, and then imali lezophuma nazo noma uzitholile angeke zikusiza unless kukhona into oyenza to protect that. Baba udokotela bayosiza ngithi baba mama I understand ngithi baba mama nishadile yebo senishade 18 years but akuyona lento oyibothile emshadweni. Lo muntu lona ngizokutshela nje lento, lo muntu lona ohleli nayo yonke into ayidiscussa ukuthi angenza kanjani ukuthi akubulale nangaboshwe. Awukwazi ukuthi singahlukana ngengubo embedeni ucabanga ukuthi into enormal. Indoda imisilala ngebhuluke, there is something wrong. Once indoda yaqala lala ngebhuluke nje something's wrong. Ngiyakutshela and ungadabukisi because just now uzobekelwa itshe phezu kwesifuba sakho. And baba awukwazi ukuthi ungaba nomakoti oselala kwenye indlu nilala kwenye indlu. Something big will happen to you, but it will happen very quick. And kumanje umkakho unegotiate nabantu abathize ukuthi how to silence you peacefully kodwa nangasuspecteki. Mshiye because angifuni ngithi umbulale. This is not a channel of death. Ngithi mina mshiye lo muntu ngoba vese uzokubulala. Uyamshiya unkosikazi ninengane ezimbili. Uye kumuntu onengane ezintathu. Uthole uthando oludlula umuntu omshadile wamakhela umuzi wamenzela uyolithola kumuntu onengane ezintathu oyokazala lezo ngane. Akunika uthando uthi kodwa Nkosi yami why so late namhlanje wena uhlele endaweni wrong nomuntu obona kahle yabona lo muntu lo uma uzomekile usola ukuthi uzomeka kanjani ngoba ungatshela ukuthi uzomekile because umazi ucabangani awukaze uvuke ekseni uvuke ebusuku ukuthi yavuka lo muntu uhlele uncike kanje headboard uthi yena ulele nathi hayi ngiright. Ngiyakutshela khuluma nesihlobo sakho sikuyalela ibridge elingenayo amaphara ozohamba uhlala kulona okungcono because consider yourself death. Abazukulu bakho ngeke babone bekhula lento izokubulala and is planning 24 hours. Udla kabela kuthatha hayi ngiright ngoba usuyedlela istamina uthi akwazi ukuzumeka otherwise ayikho into ayidinga kuwe. Lo muntu lo mshiyi awukwazi ukuvela nje umuntu uthi ungayisontweni. Uma esontweni akubalela amabala funa abe ne reason why. Muse nihambe naye niyakulela alifuna athi yena la ekhaya kusonto. Awukwazi ube nomuntu ongabafuna abazali bakho. Uma uyekubazali bakho ufuna uexplain uzushizwe ukuthi kade ubezali bakho. Akwazi ukuthi kube umuntu ozobona ifone message ukuthi khona imali oyitransfer uma wakho u350. Lo muntu let's ain't going to happen. Akuzokwenzeka lutho ngoba siyabona even inyanga zinamakhanda angaka izimzimze zenyanga amakhanda avuvukelisa ukuthi amakhosikazi are not supporting the structure sabo soba inyanga ihleze eqamba manje ngingasho ukuthi because can't tell this woman this woman is against yonke into ayenza kodwa bekuphela ikhadi lakhe usiyamfona ikhadi lakhe liphelile akasho isicelo sa uthi nje ikhadi lakhe seliphelile sengathi maliphelele wena we meter box. Ngifuna ukuthi azi ukuthi from now we authorize you keep yourself safe. Leave that person. Because that person is not going to take you anywhere. Lo muntu loyo, trust me with this, ungachecka noma ukuphi, he is planning or she is planning 24 hours how to get you executed safely but quietly. Baba udokotela baba wesizwe bawujalo umfana umhlehle ekhethe umzola amanqinga sangesol futhi angiqondise siyabonga. Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyonga yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha.